UJesu Kristu yiNkosi. Ngibingelela ubaba uNsibande, ngibingelele umama uNsibande, nabazalwane bebonke ekhaya lezwi nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Igama lami ngiwuJabu Ximba, ngihlala eMlazi. Eyi bazalwane, nginobufakazi, uNkulunkulu ungenzele umusa. Ikhaya lezwi ngilaze ngo-Agasti. Ngalesi khathi ngazi ikhaya lezwi ngangigula kuthiwa ngine-cancer iku-stage 3. Endlini nginamagundwane ayexakile emaningi ngale ndlela yokuthi ayegijima phambi kwethu ngisho emini. Sesizame konke nje sahluleka. Ngalesi khathi-ke ngizoze ngizwe ngekhaya lezwi, ngangiya kumama uKhanyile, khona omunye umama nje okhona la ekhaya lezwi okuyena ongifakile ekhaya lezwi, ngiyombikela ukuthi mama ngiyahamba ngiya esibhedlela ngenxa yokuthi ngiyagula ngine-cancer eku-stage 3. Uma ngifika lapha kumama Khanyile, ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngempilo kamama Khanyile. Wavele wanginikeza abaseRoma 10 verse 9. Sakhuleka naye wangipha futhi wangithembisa nokungifaka ekhaya lezwi, ngahamba-ke ngaya esibhedlela. Bazalwane, ngikhulekile ngisebenzisa labaseRoma 10 verse 9 njengokusho kaMphostoli Bab'Nsibande, ngiyaphila namhlanje. Akukakashiwo ukuthi anginayo i-cancer ngoba besingakafiki isikhathi sokuthi ngiyo-check-a ngenxa ye-medical aid, ngizo-check-a uma kuqala unyaka. Namagundane-ke bazalwane, ngangisalokhu nginake nje ukufa kwami ngingayinakile indaba yawo, ekhona nje sengibuyile esibhedlela ehla enyuka. Kwathi ngelinye ilanga ngavele aqhamuka, athi eqhamuka ngavele ngacasuka. Ngakhumbula ukuthi hawu, uJesu Kristu uyinkosi. Ngasukuma ngasho uJesu Kristu uyinkosi, ngisho kusengathi ngiyachela amakhona onke endlu, ngithi uJesu Kristu, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Eyi bazalwane, namhlanje yiphupho ukuthi ngake ngaba negundane. Angibonanga ukuthi anyamalala nini ngoba into enkulu ebengiyinakile impilo yami ukuthi ngiyagula. Kodwa nje kuthe ngelinye ilanga ngathi hayi bo, bantwana nigcine nini ukubona amagundane? Bathi hhayi asisawazi. Angisenawo amagundane bazalwane, ngiyaphila futhi. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, ngiyabonga kakhulu basekhaya lezwi, uJesu Kristu uyinkosi.